Wathi umkhulu kumina, "Wesisi, uthandaza muphi umthandazo ngoba yeyi, uyabona ubafo, into abekabaleka nayo kuwena, gone finish, peyiye, and I'm sure la akhona uyafisa ukubuyela kuwena ngoba hayi mina ngiyazi into enje, akuphelanga ngisho i-6 months, 6 months ayiphelanga." Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zonihambela lekude phezulu. Do join. Enhleke ingane enhleke ethumeka amabizo sabelo maqalazive sekala yangibuyile uNaomi noHappiness Davidson bathe sisandile ngeke yashoda le ndaba kushoda uphathula wena ke just excuse my husky voice because I'm feeling a bit under the weather because mangithunyiwe kufanele ngidelive lokho engikuthunyiwe. So yeah, it's that situation ukuthi if awulazi igama lami igama uZandi Sibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwelo lezikonjani zona zodwa esambela lekude phezulu. If you're new into this home, please do like, subscribe, comment, share because we do all kinds of stories here and we do podcasts, we educate you and indaba zethu ziyakhulisa ziyakha ziyakuqoqa zikufundise nempilo ukuthi impilo kanti inje ibisibuye iphinde banje. Life graduates, sondela. It's a story time. It's a story time. It's a story time. It's a story time. Yeah. Hey, uthi umthoko nina nizwa. Yazi nina nizwa. Ngathi mina Mthoko awukwazi umthokozisi ngikubiza kangakho umthokozisi awukwazi ukuthi ungathi ukhona la. Umuntu wesilisa imikhuba yenziwa yinina le. Ungasinikezi lama tips ukuthi sisheshe sibone ama red flag ukuthi bakunje fanele uphume kanje ungene kanje uthi 1 uthi 3 uthi 4. Lalela. On the comment section I'm going to pin a comment. I-comment izobe inama link I think ayi2 or 3 la engangikhuluma khona ngestory sika Makiwana. Leso story leso it's the same story indaba umuntu oyedwa lo ngikhuluma ngaye lapha kulesa story. So uzokhetha apha khona ke ukuthi ngangade ngifike kanjani ukuthi ngize ngiyohlala naye. So I did highlight it ukuthi ngane problem ngagesi ngagcina ngihamba ngiyohlala khona because nganginenkinga eziningi. So ngiyakha ngapha ugesi uyangihambela ngapha I'm working full time from home. So nje wakungiphoqa ukuthi I have to find a stable place where I can actually sit and work. So ngihlale ke nalomuntu mangihleli nalomuntu ke aphele lo msebenzi uzothola izumbu nje because phele lo msebenzi I had to take over nangaphandle kwaloko because umuntu engangimfica engekho right financial eseyikweleti nje eziningi. So I was doing a lot of things ikhona indaba kulama parts lawa engizowafaka. So hamba catch up khona so that uzoyilandela kahle. Kodwa ngicela ukuza ne final part ke manje which is final part 2 loceliwe ne final part ukuthi yaphela kanjani indaba yakhe nemali. Ngoba uyabona mangabe bethi ikarma knows everyone's address. It's exactly what happened and I did not even laugh. So ngihleli ke nalomuntu la I've been supporting women, I've been doing this and that, making sure ukuthi ubhebe wa right ngamsiza wayiclaim le mali kuthema ngabe sekusondela ukuthi ayiclaim le mali wanyamalala 3 days before. Okusho ukuthi vele wayeplanile ukuthi makathola imali zakhe uyaphuma nje kimi indaba yami uyaqeda nje ngayo ngoba mina ngizomqedela imali yakhe. Fine ke ngapha on the other side khumbula ukuthi on the other parts go watch ngangihlala nobhuti wakhe because ngangimkhokhela basically wayefuna nje ukuyishayela umoya azozihlalela emakhaya and everything engigadele umuzi engigadele nabantu abakhawo ngangimkhokhela for that. So ubhuti wakhe benokumanela uyehambe buye Megahambile ke ebuya nezindaba. So le ndaba mina sengiyithola seyibuye ngaya ngoba phela ubhuti wakhe futhi uqhubekile nje nokuhlala angisize up until a time la for a while after uMakiwane eyenzile lemkhuba yakhe. Okay. So what happened is that
ngesikhathi sikhuluma naye ukuthi imali ayiphathe kahle ntontontoni and lo muntu une-RDP house ene-space esikhulu sasivumelene ngangim-advisile mina ukuthi the best thing that you can do ngoba awazi ukuthi njengoba le mali uzoyithola nje omunye umsebenzi yobuphinde uthole and imali engena once ingene once off kungabi khona enye ezobe uyiphinde ingene iyaphela. The best things ukuthi ufake ama-rooms lawo extend. So by the time mina ngihamba khona wayeseqalile ngisho ukuthola ngisho abafana abambalelile ukuthi ama-rooms awungaka azoba awungaka, so kwayinto ukuthi vele ama-rooms into eda kancane kancane mengaqala noma ingamabili noma ingamathathu just for the sake of kunemali at that point in time. Khona kumngani wakhe uBhutiza lo ababeshomene kanje naye, ababehlezi nje belandelana. Lo mngani wakhe am-advise ukuthi kunendawo somewhere kephi moya lenga ko Vereeniging la akuyi-factory yezinto zokwakha abantu abasekunomuntu osebenza khona yena amaziyo ozomkhiphela impahla ngama-prices ngamanani aphansi, sisho kanjalo. Obvious impahla ekhishwa kanjalo kusho ukuthi iyantshontshwa. Kuthiwa-ke kwathiwa akalethe i-quotation, wayilethe i-quotation-ke from the boys-ke ababemenzele list, wayenze bamlethele i-quotation. Khumbula ukuthi mina before ngihamba ngise ama-quotation amanye sasesiqalile ukwenza from ama-shops anormal. So wayecomparisha entweni ayibonayo at this point in time, and ngalesa sikhathi siwenzile mina nama-quotation. I think i-quotation eyayingazi ukuthi i-reasonable yayithi 49k, enye yayithi 52k, kodwa nje yayi-around lapho, yayi-less than 55k. Wathatha-ke lo mngani wakhe-ke lo wamkhohlisa, wahamba-ke wamusa lapho ekuthiwa kunabafana khona, or wamxhumanisa nalowo muntu loyo ekuthiwa ukwazi ukhipha impahla ngamanani aphansi. Wamenzela i-quotation, kuthiwa wathi memenzela i-quotation thi bangamkhiphela ngamalini lezinto, kwatholakala ukuthi bangamkhiphela ngo-25k. Sangana umuntu ukuthi 25k angisekho mina, khumbula le ndaba sengizwa ngobhuti wakhe, angisengizwa ngomkhulu, angisekho mina. Kuthiwa wasangana-ke, kuthiwa yafika-ke imali-ke, kuthiwa into yokuqala uBhutiza ayenza wahamba wathenga imoto. Okay, fine, that's not a problem. Uyayidinga imoto, ngokubona kwakhe uyayidinga imoto, wahamba wathenga imoto, zumbu imoto cash. Makaphuma emotweni-ke esalayo-ke imali-ke wahamba-ke manje kuwukuthi sekufanele enze lama-rooms esasikhulume ngawo azoqashisa akwazi ukwenza income. Wahamba-ke nalo mngani wakhe ayeshomene naye-ke, bakhuluma nalowo muntu wabanikeza i-quotation ka-25,000 rand, zumbu bamkhokhela umuntu lo 25k imali ye-quotation, imali yezinto lezi zazizophuma. Sahamba-ke isikhathi sekufanele-ke makuphuma izinto-ke, kuthiwa waqala kumuntu wathi hayi phela izinto zakhe ziningi, kufanele makalinde zokhishwa kancane kancane 3 to 4 weeks nje zobe sehlangene yonke ilist yakhe, na akalungise i-transport nje, akalungise nje i-truck elizozolanda lezi zinto. Ayeke kuthiwa bemane be-communicate-ke nomuntu, bemane be-communicate nomuntu, waphela 3 weeks, waphela 4 weeks, 5 weeks, 6 weeks, nyamalaliana umuntu. Sebeyamfonela umuntu uyablutika, sebeyamfonela umuntu akasaphenduli, sebeyamfonela umuntu wagcine bablockile. 25k gone. Yangizwa yini? Akusho ngokwena ukuthi karma knows your address. Usukele umuntu okuvulele inhliziyo yakho, wakuthanda ungento ungelutho, wafuna ukuthi ube yinto empilweni, wafuna ukuthi akusize uphume ezikweletini, wafuna ukuthi akusize impilo yakho iqoqeke, ibe ne-order, ibe ngendlela ekumele ngabe impilo ingakhona. Wena ungakuboni lokho wena, and think ukuthi kuzoba smooth sailing. Emveni kwaloko that very same person moso ubona ukuthi uzozoqhuqudela amasenta akho okugcina, unomono greedy to a point ukuthi lo muntu awufuna nokuthi abe seduze kwakho ngalesikhathi wena u-right, kodwa wena ngalesa sikhathi ungekho right, ebese eduze kwakho lo muntu enza sure ukuthi awubonakala ukuthi u-right. Uvuka ngebreakfast yabanomzane, unayo imali yokuntanta wehla wenyuka uyoclaim ucollect imali zakho zakalabor uthini, and this person has been here with you, but wena moso right sekuyi-10 yakho yokuthi khombisa-ke ukuthi yabona kuthiwa uma ngabe ufuna ukwazi indoda
akungathi indoda in a relationship mawufuna ukwazi umuntu onaye kwi-relationship at that particular point in time, mbheke ngamhla enemali, ngamhla right emalini, ngamhla right ephaketheni. That's where you will know ukuthi what kind of insipho washa ngayo at that point in time. Yile nsipho ezokujabula izandla noma yile nsipho lezo kuphatha kahle iwashing yakhe isaliqhakazile. Ngisho that's one thing that you can look for if you really want to know a person ohlangane naye engelutho, assesse mzukwane ese right empilweni. That's where you will know ukuthi kahle kahle lo muntu ohlangane naye engelutho ebeyokuthanda yini kuba wayihlangane nawe unemali. That's the situation. Asikho ke kodwa lapho. Kuthiwa ke sahamba ke isikhathi ke wagcina enyamalele kumuntu loyo wempahla le yamahala or sorry not yamahala le shibhile, kwawunyamalala kwakhe no 25k, okusho ukuthi ama rooms agcine engenzekanga ngoba umuntu wahamba nemali. Isizovela phi ke phela enye imali? Phela imali mayingena once ayingeni kaningi, seyidlile le mali, seyiqugudile le mali ehlenyuka ehambe idakwa ethini ebukisa naye phela ebonakala ukuthi usewumuntu unemali empilweni. Angithi eyidla nayena lo mngane wakhe omshomisile wamfaka ngekhanda, wazithola eyoglukhunja eyothenga impahla engekhoyo. Ngiyamsola nokumsola naye lo mngane wakhe ukuthi wayehlangene nabo nje labo bantu, and wayemuntu olalelekayo ke lo wabhuti wathi mase khuluma nje akhulume kome khaqa. Angize ngizibuza ukuthi empilweni kwakutheni angabi nalutho kanje uma umuntu oso highly connected, because he was that kind of a person. Kwakulula nje ukumlalela, and I don't even blame him for listening to him, because wayesoloke umuntu nje ongazi ukuthi unamacebo, wazi izinto, wazi abantu. Hayi wena mawufuna ukuthi nje iza kumina, yabona that kind of a person. Hayi wena mawufuna ukuthi nje uza kumina. So ingakho nalo owalutheka kalula lo ubhoza ka 2 seconds le eyangilahla ngoba like ise right for 2 seconds yangilahla. Fine ke kuthiwa yadlula ke leyo. Mkhulu ngilandela izindaba kade sebuyile waphela wayehamba buya ocheck abantwana, ocheck indlabo, bese phinde buyile umkhulu yabuya phinde yabuya ke uthi hayi ke ulast number ke ngifike ngayizwe yokugcina ke sisi mina ngikwazi ukuthi inhloboni yomthandazo ithandazayo, ngoba uyafuna ngixoxele ukuthi lo muntu owam-advisile ukuthi imoto akube into yokugcina ithengayo, akafocus ekwakheni ama-rooms ngoba azomenzela a long term income. Do you remember ukuthi ngafike ngathi wena uyithengile imoto? Ngathi mina wathi do you know ukuthi leyo moto ayisekho? Ngathi mina wathi imoto ayisekho gone. Ngithi mina ishone phi imoto? Uthi lalela ngiza nendaba. Kuthiwa angithi lo muntu lo wayenengane, khona ingane angazi noma ngizothi ayephika noma ngizokwa kunjani, kodwa leyo ngane nje ngizothi wayengayithandi ngoba ngisho nokuvela kwayo mina makangixoxela ngale ngane wayewumuntu oba angry mangabe kukhulunywa ngale ngane, ewumuntu engazi ukuthi akekho happy futhi akakholela ukuthi yakhe ngempela mhlawazi waze wanemali yokwenza iplan yokwenza iDNA. Yabona kuleso story lengane kuthiwa ina 7 years, kuthiwa umfanyanyana ona 7 years. As a result uma walengane ngoba lo wayengafuna ukuyisupport lengane etha kuyona yakhe, angazi ke noma ngingazi abantu sesabanamanga, waze wa-opta ukuthi ambophe. So wayeyondla lengane through iganisha lalidonsa emsebenzini. So kwathi uma wengane ebona ukuthi imali le yasemsebenzini ayisangeni kuyena le iganisha, wafuna ukufind out ukuthi kwenzakalani. Walithola ke iqiniso ukuthi hayi imali wena awusayitholi nje because lo muntu ulinde izizumbulu zakhe ezizophuma has been fired. Lo muntu lo, it's been a month or what I don't know ukuthi wakufanda after isikhathi singanani, or it's been whatever x amount of time lo muntu akasasebenzi. So the only thing wena ongakwazi ukuthi uyenze ngoba anishadile, it's not like you can be able to go and claim lokhunjana from a pension fund. The only thing you can do is ukuthi uhambe ukhuluma naye direct. Ayike wahlakanipha kugele waqaqala wavala la wabuya. Angithi mina ngisekho shuthi wabuya wazenza umuntu ongazi ukuthi ufuna ukuthi balungise izinto. Hayi wabuya uma wengane wamgoqa ulahla mina nje, ublocka mina nje ngoba usekhohlisa uma wengane. Sekhohlisa uma wengane. By the time engiblocka mina sengiziba ethini usebuyelene noma wengane. Sabuyelene
ufane noma wengane ublocka mina nje uphuma kimi nje njengesivalo seshampombo because useka rekindly shile ngapha next door kunomuntu kunomuntu anengane naye ayiphikayo use rekindly shile. Okay fine. Kuthiwa ekurikindly sheni kwabo yathi uma ifika imali gaxa uma wengane useka la usekambeka u52 njengephakethe elincane. Usekambeka u52 njengepesi yamantombazana ayiphathame eklabhini engahlali phansi. Ngicela ukutshela kuthiwa imoto le wakuthiwa ithengile ngocash iyayisegameni lika mawengane. Ungangibuzi ukuthi kanjani, angazi futhi anginandaba nami ngaxoxelwa. Kuthiwa imoto wayithenga isegameni lika mawengane. Into eyenzeka wathi mase kuphela imali mawengane sebona ukuthi imali isiphelile ayisezi ngamasoso nangezithebe nangama golden platter. Mawengane kuthiwa wafona ngithi umawengane uthi umfowabo wayeyiphoyisa yakhe. Kuthiwa umawengane wafonela umfowabo wathi webhuti awungihlanganisela ithimba lapho ngilahlekelwe imoto. Kwathiwa ulahlekelwe imoto? Wathi yes ngilahlekelwe imoto mina. Kwathi imoto yakhe inayo i-track? Kwathiwa yes. Wathi yes inayo i-track ngiyifakile i-track. Okusho ukuthi umawengane wamthengisa imoto ngocash, wayithenga ngegama lakhe umawengane, imoto esegameni lika mawengane, wayifaka i-tracker lo engazi. Ngoba phela kusho ukuthi imoto abebeyisebenzisa boyi2 ngelinye ilanga ihamba lo ngelinye ilanga ihamba lo. Angithi vele lo bengasasebenze umahlalela. So I can imagine ukuthi umawengane angimazi noma wayesebenza or wayenzani ke empilweni. Mhlambe wayeyayithatha ngayo emsebenzini nezinto. Shuthi in the midst of ngoba kusho it was part of the plan wahamba imoto wayifaka i-tracker lo engazi. Kuthiwa wathi umawengane ngilahlekelwe imoto wavula i-case wachaza wathi waveza amaphepha ke ntombo ukuthi imoto yakhe ilahlekile kanjani. Akithi isegameni lakhe logbook isegameni lakhe. Kuthiwa wathelele nje lo emisa amadolo one of the silly days and wathiwa ndoda kulahlekile imoto and imoto elahlekile kuthiwa ila ekhaya i-track ikhomba la ekhaya. Uthi hayibo imoto yami le kwathiwa nje ndoda siyahamba nawe njengamanje. Kuthiwa waboshwa angazi for how long kodwa waboshwa isikhashana esincane ke angazi kuthiwa kakhulu naye angithi phela naye ngenhlanhla kukhumbula ukuthi ngithe unobu-celebrity nyana obukhathele kusho ukuthi bamkhulumela ke wakwazi ukuyidefend case yakhe wakwazi angazi ukuthi yini akwazi ukuyiprove noma mhlawumbe wakwazi ukuprove ngestatement ukuthi uyena wayekhokhela imoto wathini kodwa njoba sikhuluma nawe nje no money in less than 6 months leyahibaleka nayo no moto in less than 6 months waphindwa wasala ekhamsile nje. Ngite kuwe karma has everybody's address when I wait for your moment and umuntu mangabe ekwenzela lento ayenza yena kumina funa uvele uvale la ngoba that's what I did ngavele ngavala la ngathi sekunje I'm not even going to make an effort because lo muntu uqala ukunyamalala 3 days before imali ifike waqala wangiblutika ungabamba ama calls wami the next thing sengiblockiwe ngaphandle kwesizathu ngaphandle kwa noma kwanci. So kusho ukuthi vele I was what a stepping stone. I was a ladder ukuthi wena ufikelele la ufuna khona noma I was a revenge for all the women that have wronged you. Uze wazokhiphela la kimi lokho ngoba mina benginabhadilini kangaka hayi ngazithulela futhi yazi angizange kukhona ukuthi umuntu enze into uvele kungafikela ngisho na ukumkhalela kunaloko uthi ay good riddance anyway vele engazi ukuthi bekumjolo ne desperation phakathi nje. Hayi mantombazane ungakulingeni nje ulenze iphutha lokujolela ukuthi ngoba naku ngilonely or desperate or ngifuna umthoba inhliziyo qoma ngoba umuntu uyawathika ama boxes wakho ngoba it's better. Ngasho ngathi kunina akujolwe ngama levels idiploma kwidiploma idegree kwidegree dokotela kudokotela umahlalela kumahlalela ukuze uma ugileka ugilwe umuntu okulevel yakho ugilwe umuntu omthandayo ugilwe umuntu othike all your boxes nawe ube comfortable ukuthi I at least bengimthanda at least beyikhona ifuture or at least uyabona nje I don't know kodwa nje into enganjalo nje kodwa nje ngisho that ukuthi lalela asihlangane on the
Well, if you want to tell me your story, make sure that you can voice note it to me or you can DM it to me. I'm on Facebook, Meaningful Conversations with Uzani Mfeka. I'm on TikTok, Conversations_Uzani Mfeka. I'm also on Instagram. Please do make sure that you also follow me in those platforms. And if you are Ngena or if I'll cook those platforms, just voice note me, send me a voice note. You can even make your story even ngamaphakathi usende nga 3 minutes so that ngizokwazi ukuthi ngisiqoqoshe kahle ngisipackage kahle bese ngizosideliver ngisithi qithi la kuma life graduate impilo iyagadwa ngiyathela ngesizotho elifeni. Don't go around stepping on other people's toes ubalimaza ngokungena sidingo ngoba umuntu nomuntu unonkulunkulu wakhe uyamphendulela. Mase emphendulela uyothi uloyona into zakhe ayihlangani noma sekulunga kuvele kuphunyuke phakathi kwemine njengofish emanzini kanti uzenzile. Asihlanganeke on the next story. I love you. Ngothando Luka. Love.